ngokamdali yonke into ekhona uyidalela ukuthi wena emhlabeni mayikujabulise ikuphumelelise ikwenza ube right. Khona izinto abakini abangasoze bakuthemba ngazo ungakafundi ukuzilawula wena. Ngizokufundisa izinto ezimbalwa engazi ukuthi umuntu ewazenza khona into eyokanya. Ngizophinda futhi bese ngihlala phansi. Abantu banamandla, kodwa mawufuna ukwazi amandla abantu babeke kwisintu sabo. Uma ubakhipha kwisintu, abantu banjani abanawo amandla. Kuyezwakala? Mawubakhipha kwisintu banjani? Asisho nje, mawubakhipha kwisintu banjani? Banjengenhlanzi mawuyikhipha emanzini iyafa. Ukufa nje komuntu kokuqala ukukhishwa kwisintu. Inkolo yomuntu isintu. Sehlukene ngeinkolo. Eyamasulumane isisulumane. Mawuthatha umuntu wase Middle East ufuna ukubona amandla akhe mfake kwi-Islamic. Inkolo yesisulumane i-Islamic inamandla. Mawufuna ukubona amandla eShayina lifake kwi-Buddhism. Mawufuna ukubona amandla omuntu omhlophe mfake kuzo. Mawufuna ukubona amandla eJuda lifake kwi-Judaism. Mawufuna ukubona amandla omuntu mfake kwisintu. Siyonqoba izizwe mhla saba kwisintu sakithi. Siphakamisa eminye imisamo ngokungarecognize ngokungasazi isintu sakithi. Amandla ethu njengesizwe umvelinqangi uwabeke kwisystem ebizwa ngesintu. Buka ukuthi thina sizizwe ezihlanjalazwa izizwe zonke. Zizizwe ezibukelwa phansi izizwe zonke. Why? Asikho kwisintu. Isintu sisifundisa into eyodwa, umsamo ilona sonto lokuqala lomuntu. Thina sizwe simnyama sinenkiyankiya yokuthi impendulo zethu sifundiswe ukuthi fanele sizithole ngaphandle. Sisifuna kwabanye abantu. Siya kuzo zonke izizwe sifuna usiza. Ngenza isibonelo. Mawungase uthatha umuntu omnyama umise kadokotela. Ubuya encoma ngoba udokotela isystem yasentshonalanga engahambisani nesintu. Kodwa thatha umuntu umise kumuntu oyinyanga ubuya ecomplaina ethi inyanga zingabathakathi. Inyanga hlezi mihla namalanga inyanga ziyathukwa kodwa odokotela bathukwa. Umuntu maye enyangeni waseyashona kuba sengathi inyanga imbulele. Kodwa maye esibhedlela wafike washona kuthiwa isikhathi sakhe bese sifikile. Kungenxa yokuthi siyazinyanya siyazenyeza ngobuthina njengabantu abamnyama. Umuntu omnyama mawuthi uyemsamo impendulo zikini hayi akayizwa lonto. Kodwa mawuthi lethe esontweni ulethe 50,000 hayi uyayizwa ngoba isystem yangaphandle ongayona eyethu njengabantu. Sidelele kakhulu izinto ezinyakazisa okhokho bethu. Zenze noma zisenze sihambe einyathelweni zokhokho bethu sazidelela sazibukela phansi. Sonke njengoba silasi namakhaya. Mawungase ufike kimi ngithi hayi hamba uyolungisa umsamo. Uzwa ngathi nje ngiyakurobha khonto efanele ngikunikeze yona ngoba awukholelwe ekuthini impendulo zakho zila ozalwa khona. Akekho umuntu odalwa ngumdali emzale kwaNdlovu, amzale kwaLithula, amzale kwaNgcobo, amzale kwaMkhize, kodwa ekugcineni bese impendulo zakhe zibe ngaphandle kweminye imizi. Wonke umuntu iprovision yakhe ila ezalwa khona. La ozalelwe khona noma wakwiside la kaMalume noma uyiside la kababa wakho, kodwa iqiniso lithi ukuphila kwakho konke kupheleliswe lapho. Yingakho uma wakho wathenjwa amathongo, wathenjwa izinyanyo ngokuthi athwala umzimba wakho esibelethweni sakhe. Umvelinqangi washutheka umoya kuloyo mzimba ngoba yonke into oyidingayo ila
ozalwa khona. Wena ke njengoba ula uphethe imimoya yokhokho bakho. Kuyezwakala? Okhokho bakho baphila kuwena. Wena uyidlozi kodwa elinomzimba. Mehluko wakho nje. Yabona nje umuntu okutshela ukuthi alikho idlozi usuke kudakelwa lo muntu. Idlozi likhona, silibona kuphi idlozi silibona kuwena. Lo mzimba wawubolekwa wokhokho ukuze uzozalwa emhlabeni kodwa uthwele imimoya yokhokho bakho futhi ngenzeka ukuthi wena nje awuqali nokuba khona waba khona before. Akuthina sonke semhlabeni esiqalayo kuba semhlabeni. Abanye bethu baphinda second time igame lesibili besemhlabeni. Kodwa imizimba misha. Yingakho kunabantu othi mayisekhulumile uthi ubuza iminyaka, akhuluma iminyaka ekuxaka ukuthi pho lezi zinto ezingakuzazelaphi. Akazazi manje uke wahlala nokhokho. Wazifunda kokhokho lezi zinto. Lalelisisa lokhu ke ngusho. Okhokho bakho baphila la kuwena. La kuwena ikhaya lokhokho bakho. Njengoba nawe lo mzimba uthwele umoya wakho mhla kwahamba umoya la uyokwenza njani? Siyothi ufile. Uyazi kwenzakaleni? Umoya ugodukile. Ubuyela kuphi kwelamathongo? Ezulwini cha, hayi ezulwini. Why ngithi ubuyele kwelamathongo? Umuntu nomuntu mayisehamba emhlabeni uhlangabezwa izidalwa zakubo. Bayazi laba abadala basemakhaya ukuthi uma sekushona athi umuntu sengibona osibanibani okhokho bami sebengilandile ngiyahamba manje avalelisi. Nikhale kodwa make wakhuluma ngabantu eningamazi niyakhala nithi ayishuthi ingqondo yakhe seyiyaphambana. Kodwa mayisehamba ubiza laba bala ekhaya ngoba bamhlangabezile umuntu ufikele emndenini namhla igoduka ubuyela kuphi? Emndenini wakubo. Kodwa ngamacala wenzayo kuyenzeka amiswe ngaphandle emndenini. Kuthiwa sibanibani wone kakhulu ula isikhathi sakho besingakashayi kodwa kuphoqile ukuthi sikulande ngoba amacala akasemaningi emhlabeni. Loyo muntu ngesikhathi ningakathethwa icala uphila kuphi? Uyabuye ephila emhlabeni abe ispoki. Yingakho asikho ispoki senguna phakathi. La wakhula khona kunespoki namhlanje asekho leso spoki. Kwenzakalani? Kwaphela isikhathi wabizwa wathi awusekuyigema lokuzothethwa kwecala lakho. Makuthethwa icala basemhlabeni emzimbeni bamhlawulela. Laphela icala wayeka ukuba umoya wenkathazo emhlabeni. Wahlangana nomndeni. So wonke umuntu la abakubo bayamvakashela ngamaphupho. Yingakho noma ungakhonza uthi wena hayi ufuna ukukhonza esontweni labelungu awusoze waphupha umlungu ngoba umlungu akayona impendulo kuwena. Uyohlezi unamathongo uthonga ngabantu bakina bangasekho ngoba lo mzimba uyawushare. Mawulala bona bathatha over kulo mzimba. La emaphusheni bese bekufundisa izindlela ezingenza ngcono impilo yakho nabakulethele zona. Bese wena uthi ngiyavuka ngiphupha inkomo zilwa kuzona inkomo. Ithongo likunikeze iphupho ngomfanekiso othize. Fana ufunde lo mfanekiso bese ubamba inkulumo yamathongo. Why ngezi director kuwena wedozo iphimbo labathongo namathakathi bakho bagadile. So angeke ulithole iphupho li direct. Uyolithola liyinto ethize bese uthola ukulitolikelwa ukuze uqonde inkulumo yobaba mkhulu. So ke silimele siyabantu abamnyama ngoba siyakufuna okwezizwe kodwa sikufuna okwethu. Izimpendulo zethu kanti yini isonto lethu umsamo. Isizathu ingane zethu ingayithola imisebenzi. Baba bethu uma befuna imisebenzi kwangayiwa kwamfundisi kwakiwe emsamo. Ethe phuma kuthi uphuma umntwana manje uyahamba uyofuna umsebenzi. Hambani naye nina bosibanibani nosibanibani nimenze afika uthola umsebenzi. Manje inkinga la le position oyifunayo uyibanga nabantu abanomsamo abakhothamayo. Wena ukhothama ndawo uzothola kanjani? Ngoba umuntu uyembathwa izinyanywa zakubo. Zona ziyindlela yomuntu eya kumveli qala, umveli nqangi. Okuyena ophethe izimpendulo zawo wonke umuntu okhona phansi komthunzi welanga. Kodwa awukwazi kuyifikela. Yingakho abelungu mabethi uNkulunkulu babeka
kade behlulwa ispelling kuthiwa omkhulu kunomkhulu. Thina siya komkhulu, omkhulu bese besiyela komkhulu kunabo. Uyena indlela yethu yokuthi siye kumveli nqanga. Ma uphika amadlozi akho kusho ukuthi uyamphika nomveli nqanga. Ngoba umveli nqanga indlela akubekele yona okhokho bakho kanjani emsamo. Khuluma nezinyanywa zakini emsamo. Hayi lokubhayize sikwenza usiyokhipha indodla zeimali emasontweni support abefundisi esingabazi. Sishiye imsamo yakithi okuyona ephethe izimpendulo. Ukuphi umsamo ke? Siqale lapha. Umsamo odlula yonke imsamo wena. Abantu bakini bahlala la ngaphakathi kwakho. Ungadlala umuntu ezokugezela udonga athi fanele ungikhokhele 10,000 ngizongenisela abantu abadala usho uyaphila wena. Abantu abadala bahlala la ngaphakathi kwena enhlizweni yakho. Yingakho makuthiwa unomsamo omnyama ubuphahla udonga liyashintsha luba mnyama. Luyaqhubeka lube mhlophe angithi. Oluyelo luba yela ngithi. Kusho ukuthi amanzi amnyama wekhe endongeni ala ngaphakathi kuwena. Uwena izinto zakhe ziba mnyama. So makuthiwa umsamo wakho ungcolile, umuntu odinga ukugezwa wena. Nakhona kumele utshelwe umuntu ungakaze ubone ngisho nanephupho ithonga lakho likukhombe emfuleni emanzini. Uphuphe usemfuleni ungazi ukuthi wenzani. Kanti ithongo lizokutshela ukuthi kunesinyama esilungizilela ekhaya sidinga ukuyogeza. So inhliziyo yakho iwona msamo wakho oqala. Yingakho inhliziyo yakho kumele uyiqaphele ukuthi injani. Inhliziyo yakho khona umuntu ongeka uthola umsebenzi kanti umsamo omnyama inhliziyo yakhe yimpi. Ufase la ngaphakathi. Ngoba ingaphandle lomuntu lichaza ingaphakathi. Umuntu mangabe ehlezi njalo eshinto ezimbi sicina sithi hey lo muntu unenhliziyo embi. Kodwa siyibona inhliziyo sizwa ngani ngento ayikhipha ngaphandle. Ngezwa ka? So nawe kuyenzeka idlozi lingakwazi ukwenza izinto ezinhle ngoba inhliziyo yakho ayilungile. So isitha senza show ukuthi wena inhliziyo yakho ihlala ikhubekile khona uzohleze enhlizweni yakho kumnyama ngaso sonke isikhathi. So inhliziyo yomuntu ufanele ibe njani? Ibe mhlophe. Ngoba inhliziyo ingumsamo la izidalwa zakini zihlala khona. Yingakho mhla kwami inhliziyo uyahamba emhlabeni ngoba ukuma kwenhliziyo ugoduka kwezidalwa lezi ezihlala kuwena. La enhlizweni yakhe isekhaya. Lo mzimba kuona wakho wedwa. Owabantu bakini abahlala la engani into niyayikhola mangabe yenzeke esontweni enziwa abefundisi. Ayiniyibona umuntu ethandazela kuthiwa ukhishwa amadimoni. Akhala athi mayevuka akayazi yonke lonto angithi. Lisuke lihleli leli demon. La emzimbeni wakhe angithi lihlali kwispace sani kwispace samadlozi. La ekufana idlozi la umuntu eyedwa ngaba nemimoya engaphezulu kwa 1000 ephila kuyena. Ingena kanjani le moya ilwa namadlozi akho. Bese wena kuthiwa idlozi lakho liseyintabeni umthakathi wathatha impahla yakho waxosha isidalwa kuwena kwase ngena imimoya. Njengoba sixakekile la nezinto esizifunayo. Asifuni ngoba singenazo, sizifuna ngoba khona waphehla amanzi amnyama zase ziyasilahlekela. Angenza isibonelo. uNkulunkulu mayithi kimi angihambe ngaletho yempande yomnotho. Ngithi mina uNkulunkulu uchaza ukuthi bonke abantu bacebile uthi yes. Baba nansi into. Abantu base-Afrika ngifuna ba understand lento. Iliphi izwe licebe kunawo wonke amazwe? Thiwa iUS angithi ngokusho kwabo. But mawuthi uyabuka icetshiswe yini? Icetshiswe amafa gugu ala eAfrika. iUS ayinayo imayini yegolide. Abanalo idayimane. Abanayo ichrome le eyakha insimbi yakha imoto. Zonke lezi zinto abana oil abana petrol.
Kodwa into eyenza kuthina zibize kangaka lezi zinto singaphansi kwesandla sabo. Awunangizwa? Singaphansi kwesandla sabo. Yini le babambe thina basebebamba imimoya yakithi bayibambe kanjani? Basinikeza inkolo. Inkolo yethu masithandaza sithandaza koNkulunkulu abayimimoya yezizwana. Njengoba nawe mangase ngithi thandaza kuyihlo namhlanje ungabheja amehla abomvu. Kodwa mangithi thandaza kuyise wezinye izizwe obizwa ngoAbraham uyakwazi lokho. Nasesontweni bayayivuma indaba yamadlozi uyozwa bathini? Bathi wena une generation curse unesiqalekiso from your father's house. Kodwa mase kuyisibusiso kuthiwa hayi Abraham blessings are mine. Ngoba fanele uhlele uphile ebugqileni okubi kukhonjwa kuwena. Bayalivuma idlozi malilethi isiqalekiso kuwena. Kwenzeka kanjani ke wena lo mhlaba onothe kangaka waseAfrika ngoba lo mzimba uyinhlabathi yakubi yaseAfrika. Wakhiwe ngenhlabathi yaseAfrika. Pho yini eyenza ukuthi wena uhlupheke kangaka? Kodwa lo mhlabathi wakho ube waza amagugu namhla ungcwatshwa uyofaka emhlabathini la amagugu ahlala khona. Iyodwa into eyenzayo bakukhohlisa ngenkolo. Uphilela ukuvuma izono impilo yakho yonke wena. Awungaphinda futhi? Zange ngibone umuntu emise esontweni kuthiwa ungcwele. Wonke umuntu osesontweni kufanele avume izono. No ngawo Nkosi yami siyaxolisa. Sona noma siyaphambuka Nkosi yami sisanyathela ngisho intuthana bafuna uhleze uphila kwi-sin conscious. Esontweni ijoyini ifafazwa ngamanzi zonke insuku ukuze uyigqoke ngoba fanele uphile ulahla unembeza ingabi khona into eqondile eyoqatsha ngowena. Mawucabanga umdala fanele ucabanga umuntu ohleze ekujaja ngokuthi umubi kangakanani. Philela ukuvuma izono. Hawu Nkosi siyakhubeka sikhulume Nkosi noma singazi. Hayibo kahle wena. Hayi Nkosi kuyenzeka sithi siyaphawula kanti sesiyanyathela. Hawu Inkosi ithela umsa Nkosi yami ngeke ngakhubeka izono. Bona bathandazela izinto abayifunayo. Bayibiza zona babhizi badeclare izinto ezipositive wena ubhizi uvuma izono. Hawu Nkosi ngiyavuma ngimanikiniki. Uzoba njala ngithi wena othi umanikiniki. Uzoba manikiniki ngoba amlomo wakho it's a powerful tool. Ithuluzi elinamandla lokubiza izinto. Ngisho umntana wakho mawufuna ukumbiza uvula leli thuluzi wesibani agijimeze kuwena. So yonke into ozoba nayo uyibiza ngalomlomo. So base wena ngenkolo bakufundisa ukuthi uhlala ubiza izono njalo. Sonile Nkosi phambi kwakho. Hayibo. Hawu Nkosi. Sona ngisho nangokubuka Nkosi sonile phambi kwakho. Hawu Nkosi uphilela uxolisa sonke isikhathi. Mawuya kumdala uhlezi wafundisa ukuthi umubi. Uyazi ukuthi thina noma sikholwa ngoba simthanda uNkulunkulu. Sikholwa ngoba sisabuka esihogweni satshe silala siyibuza uNkosi mangase ngife namhlanje kaze ngiyokubona na. Ikhona ingane ehlala isabugoduka. Njalo mawufonela ekhaya hawu baba kazi ngiyokubona na. Enganithiwe ezulwini nisekhaya manje usabani ugoduka. Inkolo ke yasifundisa ukulahla isiko lethu njengabantu abamnyama. Saqhakambisa inkolo kwaze kweqa kanti umthandazo wethu umsamo. Awungitshela oshaka babesontapi ingakabi bikho amasonto lawa namagama. Babesonta emsamo yingakho babe namandla ngoba babewazi umsamo wakubo. Wena wazi umsamo wasesontweni. La ekhaya kwathiwa kwakhiwa uround ngeke uze uyikhiphe imali. Esontweni kwathiwa bakithi sinwebe isonto ngoba nisebebaningi uwena nemvilopi yebuilding fund. Ubuya kodwa ucabanga ukuthi uzobuseka kanjani udelela izisekelo zempilo yakho. Uyasikhona ba lapha phakathi kwena akanalo ibhadi udinga ukuyoxolisa ekhaya waphuma kabe ekhaya. Into zakhe bese ziyalunga. Buka isonto lisenzeni. Njengamanje ayisekho imshado emayo. Awucabange nje uyindoda uza nomfazi wakho uzoshadiswa yimina ngwakalithuli mina. Ngihlanganisa kanjani into ongayona yakithi? Ngize nginibeka izandla hawu Nkosi yawubusisa nami nginokwehluleka kwami ngikwehlisa phezulu kwakho. Ushadele esontweni kwa come and go. Akekho umuntu olala esontweni angithi.
nasehholo ikwa come and go angithi. So umfazi ucanga ukuthi uzohlala inguna phakathi uzohamba umfazi ngoba nashada phezulu kwespirit sakwa come and go. Nishadiswa umuntu ongalona igazi lenu. Umshado into yasekhaya ayiyesonto. So salimala ke sithola inkolo yasiguqula salahla ubuthina sathanda amadlozi esingawazi. Ngoba phela mawukholelwe eBhayibhelini ukholelwa emadlozini. Ngicela ukuphinda mawukholelwe eBhayibhelini ukholelwa kuphi? Mawungiphikisa ngicela ungibonise la kwaPaul la aphila khona ukuthi kuphi kubo kaPaul. Ma ungiphikisa ngicela ungitshela ukuthi uDavid abafanga. Njengoba uthi hawu uJehova umele uswami asho uDavid athi noma ngihambe esigodini ungenaphi wena lapho? Ngiyabuza ungenaphi wena? Ngoba nawe uneindaba zakini. Hawu bayangizwa kodwa. Sajikela lawa wethu amasonto akaShembe azosifundisa ngokubaleka komsamo. Siwajikelelana asifuni ukubona umuntu ekhuluma kahle ngesintu sethu ngoba ngamasonto senziwa sasizonda isinto. Lento yenu yongazi iyo engigijimisa imthengise nezigubhu. Uthenga izigubhu uthatha izilwane ongazazi ongazoneza la ekhaya uzoyifaka la ekhaya. Nakhona ke sezafa inyanga ezazine izigubhu lezi ingqulathi manje. Ubona ngani ukuthi ingqulathi mawunesigubhu esiletha imali kumina bese uthi ungidayisela lesona 100,000 mangingenayo imali nginikeze mahala phela ngithi uneshow ukuthi lento izoyiletha imali. Lethi isigubhu kimi wena mayisifikile imali mina ngizokwenza njani? Ngizobe sengiyiletha. Kodwa ozwa ngani asiphumi 100,000 ungekho azi ukuthi ngqulathi 100,000 wakho uhambile ngoba ukuba besikhipha imali lesigubhu bezothiwa awukusithathe mahala. Uyazi ngeke ngize isimanga lapha enkonzweni into abangayazi ngabanikeza insebenzo bonke mahala ngathi ngiyazi imali yami nizoyibuyisa. Hey abayibuyisa ubuthapha abantu ngoba impande ihambile yalanda imali. Awukezwakala? Kezwakala? Impande yakho yabiza indodle engaka hayi uyasithusa siyakwesaba. Idlozi liza kanjani nempande esingayi-afford? So la ngaphakathi kwakho ke akhona namadlozi empumelelo. Awukuyezwakala? Khona amadlozi empumelelo hayi okuhlupheka. Ngesikhathi uzala ufumbethe wasala ufumbethe indaba zasemsamo ikomoya lakini. Ngala wophethe ini impumelelo yakho ukuthi uphumelele. Kwasho ukuthi khona ugogo ohlakaniphile kini. Mawuzalwa nje uyisinkaba yagqitshwa phansi wathatha leyo nhlabathi ugogo wahamba wayisebenza. Wasuyavala waphila kodwa impumelelo yangabi khona. Ngezwakala? Sifika kanjani la kwimpande yomnotho? Angithi niyazi ukuthi umuntu mayeshona kwaZulu landwa ngani? Landwa ngesihlahla ngithi. Singabantu nje thina besihlahla impande yokulanda umphefumulo. Ngezwakala? Kukhokhwa malini umuntu mayolandwa ngempande? Mahala ngithi. Akukhokhwa mali ngithi. Pho yini enza ukuthi mawuthola umuthi kwathi 150 usuyawudoubt? Uma impande yamahala ikwazi ukuthwala umuntu imsuse ezibhedlela izizombeka ekhaya. Ngezwakala? Yenzani ke impande yomnotho? Ilanda leli idlozi leli lakini. Hayi ayisona isidalwa sangamagetshakethe idila nedlozi lakini. Yingakho mase uyisebenzisa uwena ofanele wenze njani? Uyikhulumise ngendlela yakini. Umsebenzi wayo leli idlozi lakini lenhlanhla lathwetshulwa ngani? Ngempande. Awubayangizwa abantu? Lathwetshulwa ngempande liyolandwa ngani? Ngempande. Umsebenzi wempande yomnotho leyo nto nje kuphela. Umuntu mayechaja umuthi esiza abantu fanele uchaje ngobunzima bokuthi utholakala kanjani. Maye uthole ephumeya ngaphandle angasibiza kama 1000 kodwa maye uthola la ekwazi ukudrive ayolanda akasinikeze ngemali reasonable ngoba sixakekile sifuna ukulanda leli idlozi lani le mali. Awukuyezwa kanti? Wathi umunye ngimnikeza wathi ngakhokha mali uyisigwili ngathi mina hayi let 250 kulungile. Wathi nayi 150 ngeke. Uthi izosebenza lento ishibhe kanje. Kathi mina msungibhedela wena wathakathwa ngento wathathwa ngayo yayimalini uyayazini. Ukhuluma ngathi uyazi ukuthi lo muntu wathakathwa ngawo wavala ngawo wawubiza malini.
yini silinyaziwe engqondweni sazi ukuthi yonke into ofanele siyisebenzele kanzima kanti impendulo umsamo akukhona ukusebenza kanzima. Ngezwakala ugezwa kanjani umsamo? Uthatha imbuzi uhambe uyokhuluma emsamo engekho umuntu ongasona isibongo sakini sengisho inyanga yakho ihleli ngaphandle uthatha imbuzi ukhuluma emsamo. Nina abakwabani sinze nembuzi la sizogeza ngoba siyabona ukuthi kunethunze limnyama sithi makukhona amacala wathethelelwe la ekhaya qedwe uyayinquma imbuzi uthatha umswane uhlanganisa nenyongo nichela igceke lonke nigeza igceke nigeza idalwa niyakhuluma nazo uqeda lapho uthatha umswane wonke umuntu wala ekhaya uyaphuma uyogeza ngaphandle ibuye iyaphekwa wena okade ushisa impepho awuyidli idliwa yiwo wonke umuntu ngoba imbuzi yecala la ekhaya uzogeza umsamo usuqedile njalo. Akukho muntu okufanele uzukhokhele indodla zemali kuthiwa kunesangoma sizogida la ngaphathi sizokufakela abantu abadala. Bakabani abakabala abantu abadala? Inkinga uzwa mhla usetshenzwa ngomoya wamanga hayi lethe 20,000 uhambe uyoboleka ke uza ukuthi hayi ke manje kusho ukuthi ngilanda ugalagala lwenyanga kanti ulanda ugalagala leqola. Into yothi ufonta ayikobela kusalungi uneluthi umama ubani endaweni etheleveni ntu uzusukhuluma wedwa. Inkinga zethu eziningi zidalwa ukulahla isintu sakithi ngoba obaba mkhulu beqala lesi sintu babe uqonda umoya kaMveli inqanga bavelanga bayiqala lezi zinto. Awuyezwakala manje thina silandela wonke umuntu. Hayi khona ntombazane ekuthiwa ngala ulethi igubhu athi hayi niyokhohliswa ke nikhohliswe nifuna ukukhokha imali nihlulwa ukuqonda isintu namandla esintu nizophele emasontweni abefundisi benza ibusiness. Ubona banginyanya kangaka nje bayabona ukuthi ngiphunyula izinyoni zabo. Awukezwakala mina khona uma fake account akhandwa yakhandelwe nje ukuthukana nami yindaba ngiphunyula izinyoni zabo. Bayabona ukuthi izisu zabo ziyancipha manje ngoba abantu bayaphunyuka abantu babuyela kwisintu sakubo. Ayikho into eyolunga epulpit into iyolunga emsamo kini. Lolu dongo lwani pho yila ngisuke sengikhipha ingaphakathi lami ngibhekana nalo ubuso nobuso sengiphahla ngikhuluma nezidalwa zakithi. Yingakho ngisho emqashweni ngaphahla ngoba labantu bala ngaphakathi kimi yimina odecide ukuthi ake niphume nihlale la wemadoda sicoxe kanti yini evimbile ukuthi ngithole umsebenzi. Awukezwakala bese befika ngephupho beza ukutshela ukuthi into evimbile fanele uyilungise nansi. Uyazi kokunye ukuthi udla insebenzo vele uphuphe umuntu wakini owashona umphuphe eshonile futhi. Uthi udla insebenzo vele uphuphe uma wakho owashona umphuphe njani bese uthi wena hayi ngeke baba ake ngisukume ngiyohlola. Awudingi ukuyohlola. Leli phupho lichaza ukuthi uma wakho washona kunezingqinamba okuyizona ezamthatha emhlabeni. Uma wakho ufe ngengculaza mawungakamphuphe eshonile azi ukuthi ingculazi isazonibhuqa kini ngoba umoya wethongo leno wahamba usagula la ukhona. Mhla uphupha leli phupho efile angithi unengculazi unecancer unenhlupheko fanele umphuphe kuze kube kathathe engcwatshwa akusangcwatshwa yena ke sekufa lento okuyiyona eyambamba wazi wahamba emhlabeni. Awukezwa ka uphuphe ugqoke iuniform usesikoleni eprimary idlozi lizokutshela ukuthi konakele kudala khona into efanele ngabe niyayifunda ekhaya nonke aniyifundi. So ingakho uzibona ukulesa sikolo wawufunda kusona into ekuvimbe manje into endala eyenzeka madalo lazama ithonga ukuzonifundisa yona kodwa nangayifunde ekhaya ingakho likuveza usesikoleni. Elesithathu ngiyaqeda manje. Elesithathu ngesikhathi uyiphupha usemanzini bese ubona umnomzana wamanzi uphuma ubaleke. Lalani nginitshela inyoka ayikazi beyisitha kuthini. Yingakho thina abantu besintu kunenyoka ekuthiwe yedloza ngithi iyavela kini futhi awuhayizi njenge ambulance mawuyibona ngithi
bese nigaya utshwala kuthiwa idlozi linivakashele mhlawumbe idlozi liyabona ukuthi kunento ethize ezayo la ekhaya bese liyavela sithiwa kade nagcina ukugaya bese niyagaya ningamemi umuntu nibone abantu bakweminye imizi bengena ningabamemanga uyazi idlozi lenzani idlozi lenze nje lifika idlozi libona ukuthi lo mntwana kunenkinga ezayo kuyena akanawo amandla bese liqalaza libona nje sidinga ukuyokwakha ubuhlobo ngezwakala ngicela ungilalise kahle lento engizoyisho sidinga ukuyokwakha ubuhlobo nalaba ukuze sikwazi ukuthi sibe namandla okunqoba lezimpi niyakhumbula ukuthi amakhosi kudala yayithi mangabe izohlaselwa esinye isizwe ibona ukuthi sinamandla bese ihambi yocela esinye isizwe ukuthi sizoyilekelela ngithi bese beba nobuhlobo ukuze balwe ndawonye belwise lenkosi benqobe lesisizwe bambake idlozi ke bese lizomema lo ngoba unamandla lizommema kanjani idlozi lizothi wena gaya wena gaya khuleka inkinga soyisotha thina sizoya ngale siyoxoxa nabakabani wena ungekho ngoba siyabona ukuthi lenkinga izosishaya bese lo ngesikhathi egayile kufike laba bathi bazoyiphuzela kanti baletha imsamo yakubo la bazokhonza kezwakala yingakho awuzumema umuntu wena abantu bazoyizela bona bamenywa ubani idlozi lakho maningenayo inhlanhla lizomema nalabo abanenhlanhla bethi bazowuphuza kanti baletha inhlanhla la ekhaya yingakho phela abantu abathwele bayintshontsha kanje bahlaba izimbuzi nizodla mahala kanti ngesikhathi nidla kuthwetshulwa inhlanhla zenu yothi ubuya kulowo mcimbi uphele lo msebenzi ngomsombuluko kanti idlozi lakho lenhlanhla lisele liyakhonza lapha ya engani nawe nje uyazi makuhlatshiwe uphathi iqhaga nedlozi lakho kuneqhaga lispiritual ongaliboni wena uthwela ikesi ukuthi mase kuphela utshwala kuthi akambe niyovula eqhageni likasibanibani bese kuphuzwa bona lobutshwala nedlozi lakho ke khona likuphethe lizokushiya yingakho awuhambeli yonke imicimbi uhamba ukhamisa udla udayisa idlozi lakho ngezwakala ngesikhathi ke idlozi lakho awuthi ngikutshele enye into ongazuyinaka awukazunganaka ukuthi uthi ngelinye ilanga uhleli nje kanti kini komalume wakho kwaba nokuqhekeka okuthize okukhona idlozi lakamalume liyafisa ukukusebenzela kodwa alikwazi ngoba ubudlelwana buhle ngesikhathi uphuma mhlawumbe awuphumanga ngendlela eright imbeleka uyitholanga ubaba wakho wenza ubuqili akazange azakhokha azaqeda amacala bese idlozi lakamalume kube ngathi nje alisebenzi kuwena uthi ulele ngelilanga uvela uphupha umalume wakhe elele nawe ngokocansi uvuka uphethwe ikhanda umalume ngiphuphelele nami kwenze njani akusona isilwane uyena impela umalume wakho uyazi kwenziwani angithi abantu uma benobudlelwane benza ucansi ngithi abantu nje nawe nje mawungasube nentombi bese inqaba ukulala nawe ugcina uthi hayi ungenza isilima wena ungithandi ithi hayi ngiyakuthanda nje uthi hayi udlala ngami mawungithanda pho yini ungafuna ukungivakashela kusho into esibona ngayo ukuthi nisebudlelwane nokuhlangana ngani ngokocansi so ke ukuhlangana ngokocansi kwakha ini ubudlelwane nentombazana masuhlangene nayo inakwazi nokucetha ungithengelele izinwele ezithengwayo zesilungu na ukhipha imali uyithenge ngoba uthengela ubani umuntu onobudlelwane naye so njengoba uphupha idlozi lakamalume lizolala nawe abakomalume bazovuselela ubudlelwane nawe ukuze bakwazi ukukuphakela kube nezinto abakupha zona njengoba uphupha wena engathi balala nawe isign yokuzoqiniswa kobudlelwane mawubona isitho sangasese somuntu wesilisa ubokwazi ukuthi sisymbolize imbewu kunembewu ezayo kwafika enye couple ngelanga unkosikazi ukhala inyembezi uphuphe engathi kunobani wakubo olala naye azamfake isitho sangasese endlebeni athi hawu baba isilwane ngithi akusona isilwane idlozi lizosho ukuthi kunomntwana ozozalwa la ekhaya
kodwa mayezalwa indlela ezoba namandla ngayo. Ingakho isitho simele imbewu, bekungena imbewu, kodwa manje fanele ulalelisise kahle ngoba uwena onikezwa umthwalo wokumkhulisa lowo mntwana, umqaphele. So fanele ulalelisise kahle ukuthi umphatha kanjani. Inkulumo yedlozi. Okugcina, lento ngiyenze ukuze ngisize labantu abahlushwa amaphupho kakhulu. Uphupho semanzini uzungelezelwe inyoka. Akuyona inyoka. Thina amaZulu kunethonga elibizwa ngomamlamba. Umamlamba akusona isithwalo. Kwakuyithonga nje lethu lesintu lasemanzini, inkosana yamanzi njengoba sazi inkosazana yamanzi. Angithi umnotho wonke nomcebo walelizwe ufihlwe kuleli thonga. Leli thonga malikuzongolezela kuyenzeka kanti uyafa izikweletu. Ulibone nje inyoka ikuzongolezele bese iyakukhotha, ukhunjulwe yithonga lakini lomnotho. Lifuna ukukucebisa. Wena uvuka uyaxosha ekseni kanti uxosha ithonga lala ekhaya. Inyoka zehlukene. Na uyazi kade wawuphupha inyoka, lokhu kushuthi kunesitha esikhona la ekhaya. Ususibonile? Akukho umuntu oyisitha. Inkulumo yedlozi le. Njoba zithi izangoma isemanzini inyoka yam. Manje uyazini eyenza ukuthi ucabanga ukuthi inyoka yabathakathi isitha, uyazi why? Ingoba watshelwa incwadi ethile ukuthi inyoka yanikeza uAdam isithelo. Emva kwalokho yaba isitha noNkulunkulu. Sengicela ukubuza ke, zazi kuphi izandla zenyoka sikhani ithatha ifruit ilinikeza ubani? Adam. Yayixoxa kanjani nayo? Phela ibe khona eyodwa inyoka exoxayo siza ukuthi awu kanti inyoka yayixoxe kanje. Ayikho leyo nto. Sikholelwa izinto esayibhalelwa phansi, sephucwa amandla ethu njengesizwe. Izinto zethu zavezwa ziwubuthakathi. Bese kuba iphupho la uphupha khona inkomo. Inkomo nje bokwazi ukuthi mayimnyama inebala elimhlophe ekhulunywa ngedlozi lenhlanhla lasekhaya. Mawuyiphupha iphuma ithi kuyonakala. Ihamba egcekeni. Ungathi uphelelwe ngisho umsebenzi. Mawuphupha inkomo ezibomvu zizongena ekhaya. Engathi futhi ungayiphupha kahle linethi izulu uzibone zizongena ekhaya. Ubokwazi ukuthi abantu abadala babuye ngeenkani empilweni yakho. Kuyezwakala? Yes. Inkomo nje irepresent idlozi. Mawuyiphupha iphuma khona umuntu okubelesele ngomuthi olwa nesidalo empilweni yakho. Qaphela ke. Mawuphupha imali eningi, msukujabulela isikhwama. Buka ukuthi le mali bihleli phezulu kwayiphi impande. Kuyezwakala? Kuyenzeka uphupha imali ihleli, wena ubuka isikhwama semali ukhohlwe isihlahla, funa lesi sihlahla uzusithola. Idlozi lizokutshela ukuthi uyabona mhla wathola lempande siyovula yonke into ewumcebo la ekhaya ngoba sasetshenzwa ingakho unemali. Ingakho uyiphuphile mawuvuka ekseni ayikho. So ke wonke umuntu ola unayo ingcebo yakhe, kodwa udinga impande nje. Azoyidla bese ehlangana nalento okumele ahlangane nayo. Sengiqedile ngicela imibuzo. Buza ngijwayele ukwenza leli thuba lemibuzo. Ngiyalenza lona kodwa angijwayele. Yebo baba wami. Yes baba. Ngicela ukubuza uma ngabe uzophupha isiziba esinamanzi acwebile kodwa simnyama ungena phakathi uyoshona phansi ungafiki phansi ubuye sowuthukile kusuke kwenzekani Ubuye phansi usuthukile but simnyama phansi. Okay, isiziba simele umsamo, yes? Simele nje ikhala yamanzi imele ukuthi indaba zomsamo wakini zime kanjani. Mawuphupha bese ubona isiziba bese ubona phansi kumnyama, ubokwazi ukuthi khona indlela ethize yokungena kwamanzi amnyama akhona empilweni yakho. Kuyezwakala?
ngesikhathi ushona phansi ubokwazi ukuthi izinto zakho mawuthi uyavuka kulelo phupho uzibhekisisa khona la usuku usinka khona ezimalini impilo isuke ingahambi kahle ushona phansi so idlozi lisuke lizama ukukutshela ukuthi ake uhambe uyofuna usizo kuyezwakala and idlozi malikhuluma kuwena likhuluma ngoba liyakwethemba ukuthi wena ongakwazi ukuthola usizo so leli phupho lichaza ukuthi ke baba izinto zakho zonke ziya phansi uyazama wena ukunyusa izinto zakho kodwa izinto zakho ziya phansi ngoba kunokusetshenzwa okukhona emzimbeni wakho so ungase ulahlekelwe yonke into nayo njengoba ubona ubushona phansi Ngisacela ukubuza usho ukuthi ngithe emva kuba ngifonele eoffice ngaphupha ngisemfuleni kodwa amanzi eclean ngihamba phezulu kwamapipe lamapipe engawaboni aqalaphi nokuthi agcinaphi uhamba phezulu kwamapayipi Ye kodwa phakathi emanzini ngihamba ngenyawo kunesihlahla ebesilengele emanzini uyabona lesi sihlahla simele impande ozoyidla la njobe ubuhamba emanzini idlozi beliqinisekisa ukuthi lolu hambo oluhambayo luuhambo lwethongo kodwa lizuba lifishana njoba wena ucabanga usazohamba nje impela Ngiyabonga Igama lami uThembekile ngwahlongwane baba mina ngafike ngaqala ngaphupha ngathi omunye wefamily uphuma nenkabi ebove nebalela imhlophe khona lapha ephusheni ngase ngimbuza ubaba mongasekho ngathi awubaba uthula uthini ilunga lomndeni liphuma nale nkabi wayesethi ubaba hayi zikhona ezinye zisele ngaphakathi ayikwenzeka ke lokho kwenzeka kwifamily ke ngakulelo hlangothi ngaphinde ngaphupha number 2 kwenzakalani ngoba ngifuna uprovele lo muntu ukuthi lento ebengisho yenkunzi yendaba yenkomo ichaza ukuthini kwenzeka ingozi kuloyo wefamily owayekade ephuma nenkabi ebovu ekhaya number 2 ngaphinde ngaphupha inkabi ezibhondo ezimhlophe uma ngisuka lapho ngithi hawu le ntombazane kanti ngilayile zithule lezi inkabi zingaphakathi ngithe ngagcina sengikhumula icathulo singihamba endaweni angazuthi imanzi inomquba kanjalo zithule nje lezi inkabi ngihamba phakathi kwazo okay leli phupho leli lokuqala lisho ukuthi kunomuntu wakini oyigazi lakho osebenza ngedlozi bathi njengoba ezama ukuthatha idlozi lisekhona kakunina liyanivikela ukuba kuya ngaye fanele ngabe anisenalutho kodwa ngenxa yedlozi lisakhona lona lisanibhekile njengoba ubaba wakho ubethi ungakhathazeki isakhona ezinye kusho ukuthi noma ezama ukuntshontsha idlozi kodwa akakaphumeleli kezwakala yebo ingakho ubukade utshelwa ukuthi le nkabi le ephumayo kulungile so ukwazile ukuwina ephathinyana yomsamo kodwa manje still angeke akwazi ukuphumelela ngoba amadlozi asengakunina la ekhaya shothi idlozi lakini li strong liyakwazi ukubona umuntu olisebenza kabi yebo sabonga baba futhi lelo phupho lingase ligcine nine division kini nigcine nihlukene makade kuthiwa nipheka ndawonye nigcine ningasapheki ndawonye ngenxa yalelo phupho ngoba lisho ukuhlukana komsamo Ngiyabonga baba yes baba yazi mina bengifuna nibuze imibuzo ayamaphupho yazi so wala prophet yebo baba unkosi embombela impela ngiyaqolisa ngoba liphupho vele lingihluphile ngavulele le platform ngiyabonga ngiphupha kune ipython ehamba etulu ebridge but nje iyashayina nje yinhle nje inhlwathi yeah udriver unkosikazi ngithi mina akayishayisi uthi yena no uyareversa ubuyele emuva uma areversa ubuyele emuva iyashintsha lenyoka iba like this ilonga nje nekhala iba red iba nema line lamhlophe and donke imoto ku highway dema sesibuke yona lenyoka ihamba yaze ngena epipe so ngathi lisho ukuthini okay mangabe ubona inyoka nje eorange iba ngathi red or orange ubokwazi ukuthi okhokho lapho most of them sebesemanzini njoba ububona inyoka icross nase niyama wathi inkosikazi wakho ku drive unkosikazi wakho wathi akayishayisi
lo nkosikazi akuyena owakho owedlozo omkhulu njengoba bekudrive yena bazokufundisa ukuthi kufanele ufunde ukumlalela ngoba kunezinkulumo azoziletha kuwena kanti akusiyena okhulumayo ibona ngoba bakhethe ukuzongena kuyena unkosikazi wakho yabona wena uma ungeza umlalela unkosikazi wakho kuzohamba hamba wenza amaphutha ushayise empilweni njengoba ubufuna ukushayisa yabona kodwa unkosikazi wakho ngoba umphiwe yithonga vuma akulawule kube uyena olawula izinto ezithize empilweni yakho ngoba ithongo lakini lihleli kuyena kuchaza leyo nto nangu baba ubuza umbuzo anime ngamaphupha niyangihijacker manje ngiyakhokhelwa for ukuchaza amaphupha baba buza baba mina ngizothi ukuhluka kancane ngoba ngiphuphanga yes ngabona ilwane zamanzi kusho ukuthi ngizothi inyoka yes zasemanzini yeah enye ngayibona ihashi kodwa ngathi la khona izinto eziyimpondo ezimile yeah enye ngayibona isilvi nomzimba wodwa kodwa amakhanda amabili phambili angathi okay ubhaxa lesihlelingi yes ukuthi ngabe kudalwa yini ngabe kudalwa yini ukuyibona ngangaphuphi ke mina wawungaphuphi it's a vision i-visitation leyo uvakashelwe inkosana nenkosazana yamanzi angithi lo munye unempondo eziwu2 okusho ukuthi uvakashelwe both side owesilisa nowesifazane but lelo phupho lijule kakhulu lisho yes ngisho leso sibonakaliso sijule kakhulu sisho nesiphiwo phezukwa lokho kini khona abantu ababe neziphiwo ezinkulu lezi ziphiwo so babe kukhombisa ngaphansi kwamanzi ifa lakini ukuthi bakanjani kodwa ngizokuchazela kahle mangabe sesibonana face to face ngoba khona izinto ezithize efanele uzenze ezichaza iziphiwo either kini sangoma noma inyanga kwakukhona umuntu kodwa owayenesiphiwo kakhulu hayi kancane yes baba ngihlusha amaphupho mhlambe enyangeni ayabuya kathathu awunonke kanti yeah elokuqala ngihlezi ngiphupha ngingaphansi kwempophomo elesibili ngaphupha umama angimbonanga kodwa wangigcoba udaka elesithathu ngaphupha inkomo enkulu igaxisheni elesi4 engiliphuphe nje last month ngithe ngiyaphupha ngabona omama bathathu kodwa mangibeza egazini ngathi abasekhaya banginika iwasho kukuningi bathi kimi sesizoqeda okay kushuthi khona yini into oyisebenzisayo yebo baba ngisebenzisa ama products because leli phupho lisho ukuthi khona impande ethile oyidlayo kancane kancane uyasizakala be patient sekuzolunga kodwa lo ophupha okugcoba udaka umuntu okuthakathayo loyo umuntu okugcoba udaka umuntu onjani okungcolisayo yes so kuthi khona umuntu wesifazane okuhlalele ngokuthi akungcolise uyezwakala lokhu kokuphupha inkomo ifaka isheni idlozi lakho liboshiwe kodwa elihle ilele lithi uphuphe bethi sesizoqeda bekunikeza lokhuzana lokho okuchaza ukuthi khona impande ethile oyidlayo kufanele wazi ukuthi leyo mpande udirector wokhokho bakho eyabo idliwa yibona iyabasiza kuzo zonke lezi izibopho okade beyibosho kusho izinto zakho seyizoqhaqeka lento oyisebenzisayo isebenzise kakhulu kube benguwena bese ngizoyishaya emini nantambama nasekuseni ngivuke ngayo ngibonga nami namhlanje ukungibona ubaba ngicina ngimbuka ku TV siyabuthokoza hlale phansi impela ngimbuke ngimthande inhliziyo yami ngoba ngixakekile inkinga enginayo lapha ekhaya baba nginezimbuzi ziyazalana kodwa azizwani sengize ngahlukanisa izibaya imbuzi ziyashayana hayi kodwa lo ngathi okwe1 on 1 lokho okwethu sobabili uyangitsotsa hayi ukuthi sacela ukubuza baba yes cishe mhlawumbe ungasilekelela la iningi lethu liphuma emndenini ongaqondakali kahle umshado ukuthi ime kanjani amalobola ngazange apheleliswe obaba sagaxela sabiza ngebongo asazi noma ibongo right noma wrong noma fanele dumiso khona ekhaya lapho kobaba noma komalume sagcina sesilahlekile
bafowethu lento eshiwo ubhuti ibalulekile. Iningi lethu silahlekile sidonsa ngeyibongo engamele sidonse ngazo ngoba omama bethu abakhishwanga emzini yakubo. Kodwa kunalokho bashada abanye imshado emhlophe. Emva kwalokho abanye bahamba bayobhala kwandaba zabantu. Akukaze bephume ngokosiko. So useyintombazana uma wakho la gane khona. Ingane ke yentombazana ingane yala ekhaya. Ayiphumi ingane yentombazana iyobiza isibongo sakubo. Until izibe namandla uyise mayingasekho ikhokha amacala kayise bese iyakhishwa ngokomthetho. Kuyezwakala? Kodwa uma ubaba ngaphelelisanga amalobolo engekho, kusho ukuthi wena usabiza isibongo sakabani sakomalume. Kumele usebenzise umsamo wakabani wasekhaya kama wakho kuze kufezwe kupheleliswa amacala. Amacala esekhokhiwe ukhishwe nakhona ngokomthetho usuyongena esibongweni sakababa. In a way umama noma eseshadile ubethi mayisezele ahambe ayozalela ekhaya kubo. Bese ingane yakhe leyo qala ehlatshelwa imbuzi anikwa isikhumba sayo kuthiwa imbeleko uzobeletha ngayo lengane usubuyela emzini. Ngamanye amagama imbuzi le yokubika nala ekhaya ukuthi sekunengane kodwa lengane siyayidedela ukuthi ihambe iyosebenzisa isibongo sikabani ngoba akuseyona yala ekhaya uma wayo naye akaseyena wala ekhaya. So vele yingakho majority of us masibiza umsamo awusabeli umsamo. Noma uzwe kuthiwa unombango uyophupha ngisho inkomo zilwa kanti inkinga wena usuvusa umbango ngokuthi wabiza ithonga lasekhaya kababa wakho kanti ubaba wakho akaphelelisanga kama wakho. So kubalulekile ukuthi sikulandele abazali bethu basitshela iqiniso ukuthi kahle kahle kwahamba kanjani so that singathi sithinta umsamo kanti sithinta umsamo wrong. Izinto zethu igcina kuba ngathi ziyalunga iphinde imosheke ngoba labo kuyibona abasiphathele asinandaba nabo siyabacindezela siphakamisa labo ngabona abasiphathele. Enalikhi idlozi elistrong njengedlozi la komalume wakho ngoba ilone la kupha umzimba esibelethweni sikama wakho. So ke ngiye ngithi mina idlozi la komalume libalulekile. In a way ngisho unkosikazi ayogana ngithi niyazi ukuthi wakhe indlu yakubo mayisegula akabizwa ngedlozi la ekhaya uyathathwa eyofakwa lapha kubo. So idlozi la komalume lihlezi likhona einganeni noma kwenzakalana and ilona elikwazi ukukuvikela isikhathi esiningi. Izinto seyibheda leli lakini uthola ukuthi lisetshenzwe leli la komalume kube yilona eliphakamayo ngoba ngisho umuntu angakuthakatha isikhathi esiningi akakwazi umuntu ukukuthakatha ngedlozi la komalume ukuthakatha ngedlozi la uzalwa khona. Igama lami nguAlwande. Yes. Bengifisa ukubuza ukuba ngihlushwa amaphupho. Sengiphupho kwesithathu ibhayi lempangela eliblue. Ngamtshela uma okugcina ngiphuphe kungathi ngilele. Ngilele kodwa khona inyoka phe kwami enkulu phe kombhede. Kuba ngathi ngiyavuka mangiyizwa ngivulwe ingubo ngiphume kancane. Ngiye ekamereni lama ngimtshela uma ukuthi akazobona khona inyoka lapha. Kuba ngathi iyaphuma ngomnyango. Mayeza uma wakho kodwa yena akayibona. Uyayibona. Yebo simile siyayibuka ivuke izophuma ngomnyango. Uyaphupha noma ubhekile la? Ngiyaphupha. Okay. Athi uma ngikhulume nayo. Athi khuluma naye. Ngibuza ngithi mina gogo ufunani? Ithule nje. Awukodwa iphupho selicacile nje. Ubani okutshela ukuthi gogo uba ugogo lo ubani okutshelile but in a dream ube ne encounter unedlozi wena sekucacile. Number 1 lesembathe esifunakalayo. Okay ake ngichaze lento wangisiza mntanami ngizodlula kulento le ngoba yidlozi lelo kuchaza ukuthi unabantu abadala khona ugogo wakho wayenesiphiwo. So njengamanje ugogo wakho usefuna ukusebenza ngawe ingakho ubona lo mbono owubonayo. Uma wakho nje wansuweni ibona iphuma ngomnyango lesi siphiwo kwakufanele sithathwe uma wakho. Uyabo angaze kusho ukuthi uma wakho kunezinto ebushophe abenza wangasathi isiphiwo uphi yena uma wakho? Ya ntombi. Yebo. Yes. Kwakumele kube uwena uthatha isiphiwo. Yebo. Wabaleka ngazi shuthi wangasithatha kwenzeka indlela ezithize manje isiphiwo sakho sesidlulele kumntwana wakho
uyena manje osefanele athathe isiphiwo. Kodwa ngokomthetho kwafanele sethe wena engabe uyamfundisa manje ukuthi yini ekufanele ayenze. Leli bhayi sembatho sogoga abasifunayo. Njoba ngembethe kanje omkhulu bami abafika kumina bangitshela ukuthi kufanele ngithole ibhayi kanje. Ngithe ngingakalithengi kwavele kwafika omunye umkhetho lapha esontweni engiphathele leli bhayi. Ngangazi nami utshelo babona ukuthi ngithatha kancane ngiyiko lithenga bathumela umuntu wahamba walithatha. Isembatho sabo lesi njengoba wazi ukuthi iphoyisa libopha ngokugqoka iuniform, inesi lijova ngokugqoka iuniform, nathi iuniform yethu le yabantu abadala. Angichazele lento khona lento esiyenzayo esinye akuyena wonke umuntu oyisangoma neso. Omunye wabaseshweni lokufika la kuthwaswa khona naye wathwasiswa. Kodwa kahle kahle kwangamelanga athwase. Kuyezwakala? Khona umuntu okufika idlozi ugogo wakhe fanele ayodla inkamba aphothulele isalukazi ngoba singale simisiwe kusathiwa wena sakuthuma ukuthi yenza u1 no2 wangawenza. Uzothi mayiqeda ukudla inkamba angeke aphinde futhi nangelinye ilanga abone nje ngisho umbono. Ugcina ngokuyiphuphela into eqondene naye. Ngeke aphinda abone ngoba akasona isangoma bekumele aqedele uhambo labantu bakubo. Kuyezwakala? Omunye athi kuthiwa nje akadla ukhamba lwendiki. Maqede ayiphaqule agcobe ibomvu yonke into agcine nithi uyisangoma esiphuphile ngoba akasinalo ubizo lobungoma uzoqedela izikweletu zakubo ezasala kubantu bakubo. Noma ngalikhumula ibhayi libeke seku right ala lephezukwana ngoba ubenzela ugogo noma umkhulu othize ukhamba hayi ngoba uyena oyisangoma. Kuyezwakala? Uzothi esuka lowo muntu nizwe kuthi usevele wakhumula iphandla usesindisiwe. Akakaze abe isangoma vele bedla ukhamba. Omunye kanti kugula isalukwazi esithize sasiyisangoma bese sithi lesalukwazi indlela eselashwa ngaso akaqala sigqokise bese egqoka yena ngendlela yaso bese edla ukhamba bese yaphila kuleso sifo. Sekufanele ayeke ke ngoba akasona isangoma ku-attendwa isimo somuntu othize wasekhaya kubo kuyena ngaphakathi. Kuyezwakala? Masa understanda leyo nto angeke sigcine sonke siyizangoma kodwa sonke singabhuli. So gcina sinuka abantu sithi sivaliwe kanti asivaliwe vele umsebenzi uphelile bese yodla ukhamba nje kuphela. Mhlambe lokuselapha siyagula la ifamily ethize. Mhlambe uthola ukuthi lo gogo wala ekhaya waye ugalagwala lesangoma likwazi ukusiza abantu lolugalagala. Bese luthi ngiyafuna ukusebenza kodwa inkinga ngiphothulanga. Ngale kwamathongo ungarobha la ngale akurojwa. Kuyezwakala? Bese bethi ngalena umndeni usenkingeni kodwa wena uyayazi impande. Yini ungathatha impande uyodlisa umndeni. Bese athi hayi inkinga yami ngasuke ngangaqeda. Kanti lo muntu engizobhekana naye uqedile. Bese bethi okay ngena kuSibanibani nihambe niyodla lolo khamba nihambe niludle. Yingakho yonke ifamily yamdinga umthakathi kubo. Niyangizwa? Idinga ini? Ngoba mhlani gadlwa anivikelwa yilaba abangcwele. Kusukuma ugalagala lomthakathi la ekhaya lithi hamba uyolanda impindi amshaya. Uyihlanganise nebutho uthi wena lakho kanjani ibutho lithi hamba olanda lesi silwane. Uyazazi induku zokuvika ngoba uyakwazi ukugadla. Endibona bamiswe ngaphandle isikhathi esiningi ba-attendwa mangunezimo eziphuthumayo kuphela. Hey, awulazi idlozi elimiswe ngaphandle lisebenza kanjani. Uthi ucela ubuthi oSibanibani uyangihlukumeza wenza ukuthi nokuthi laba basebhizi bathi hey sinezinye izinto zomndeni esayilungisa sizoku-attend. Lo ongaphandle vela akacela uvela aphuma vela suka yekhona amthatha amjikele ngaphansi kwemoto abuye azothi ayinayo uncenga ungena la emndenini ujahile. Abuye azothi hayi sengiqedile umntwana ukhulumile sengiqedile uSibanibani sengimphose ngaphansi kwemoto. Bathi hawu uSibanibani wasidalela amanye amacala sengimise ngaphandle ethi hawu bekufanele ngenze njani ngibuka ingane ikhala. Yingakho ke kuzwakala kuthiwa idlozi mangabe ucela okubi kuyashesha mawufuna okuhle akusheshi. Laba bane process kanti lo ugalagala kana process uvela liqedi.
So wonke umuntu uyalidinga idlozi lakubo ukuthi izinto mase zizimbi abize abathakathi bakubo athi bosibani vukani nakho kungadlala abantu nikhona obamba amanzi untabadilika ushukuza uphose uthi uyeza umuntu usekushayiswe imoto washona athi hey uyasebenza magejageja kanti cha untabadilika ulanda ugalagala lomthakathi wakubo osheshayo omshanga phansi kwemoto ngoba maye ngeke umthakathi kini uyodlala abantu fanele zibe khona ikhwama kini othi mawuqeda ukuyisebenzisa bese uyahamba uyogeza ubonje bekufika usibanibana kudlalwa ke namhlanje kuyezwa kana ifana lento umzimba wakho nje obukhontrola amadlozi kufana nocansi uzogcina ungakwazi ukulawula kwesinye isikhathi kanti ungenwe izidalwa zakini awuniyangizwa kodwa kanti ungenwe yini ungenwe izidalwa zakini yonke into ezifuna ukuyenza ziyenza ngawo yingakho uthi uqeda nje ukulala nomuntu usuyayisola usiwazi wenzani akuwena amakhehla fana nesithembu akuthina sonke siyoganwa isithembu abanye nje ba right inkosikazi oyedwa ngoba nalomfazi oyedwa vele uyamehlula u right ehleli nje la kuphela akasidingi isithembu bakhona abanesithembu abangenwa amakhehla amaningi amanye afa engenabafazi ekufanele ahamba yogana aganelwa abafowabo avusa umuzi ngoba maye ngakabaganela abafowabo akekho umfazi ozohlala la ekhaya uzothi uthatha lokufike lo wakuba athi usuganiwe mina ngakagana amxosha umfazi niyoze nithi unenkingi ushada njalo kanti inkingi umsamo aka attendile abangaphambili abafa bengaligcinanga usiko kuyezwa kana njengoba nithi uJesu uthwele izono zenu izono zakini zithwele wena ukhondolo lonke lwakini amaphutha iziqalekiso yonke into ila kuwena uyazi why kuwena wena nomzimba nje onamandla ukuthi uhambe uyozilungisa lezi zinto azikho kuwena ngoba bakufuni zikuwe ngoba wena osena chance yokusukuma uzilungisa bona ngale abasakwazi ukuzilungisa ngoba bazenza abasemzimbeni abasenawo umzimba amacala abo enziwa umzimba wena osemzimbeni mabe ngena kuwena kuvuka amacala abo hambe yogeza amacala ukuthi umntwana njengoba ephupha amabhayi fanele ngenze njani mina fanele alithole ibhayi ungaqala umthathe eyothwasa akathola iclear direction kubona kube yibona abasho ukuthi akahambe endaweni ethize umthengele kodwa ibhayi aqala benalo Nayi-ke inyoka ivele yashintsha yaba ubaba nje ogcoba ibomvu wathi kuma uzongilanda thiwe engahambi engangilandile wathi uma ngilapha awumazi lo baba kwakamboni hamba nemsamuke niyophahla banibonise lo muntu okufanele kube uyena okuthwasisayo